impahla le egcono le angazi kanjani leyo oyixhumayo la ngokhambi esikhulu uzoxhuma la into ethathu yayibona Không có
marishi ngoba kusho bonke thothi gethi lodwa ungahambi ukubhoma lo yasho ngihamba ngemoto njalo zishesha bayaphila South Africa bazani manje bambe mathine ngekhathi bashina yakosi ngempela ngikuwa lapha ngibona bakubona mhlambe idari ngivula nambe ngibona lokho yazi phela ukuthi uqoka ngeke take Das wäre uns ein bisschen Talkshow, kurz einfach. Nah, it doesn't keep any.